Sanibonani, igama lami ngingu-Isaac. Ngingumshumayeli nje wezwi likaNkulunkulu. Ngithanda namhlanje ukukhuluma ngelizwi elijwayelekile. Incwadi yamaHubo 103. Ngiyayithanda kakhulu ngokuba abaningi bayijwayele and bayayazi. Ngiyathanda ukuveza ezinye zezinto ey'balulekile kuyona. Uma lelizwi nje masilifunda siba nokuqonda ukuthi kahle hle lithini kuthina. Sizothi ukulihlaziya kafushane ukuze noma yimuphi umuntu olifundayo akwazi uku-understand ukuthi kwenzakalani. Ngakho ngithanda ukudlula emkhulekweni ngaphambi kokuba siqhubeke nayo. Ngabongcwele siyabonga egameni likaJesu. Sibonga leli thuba lokuphinda sihlangane egameni likaJesu ukwakhiwa komzimba kaKristu. Siwakha Nkosi yokuthula ngezwi lakho ukuthi noma uvukelwa uhlaselwe endleleni kodwa uqhubeke wakhiwe. Siyabonga Baba ongcwele ukuthi ume nathi, awukwazi ukusiyekelela. Uyakwazi Nkosi yokuthula ukuba izimpi zethu zilwe uyinqobe ngokuba unguNkulunkulu. Ngiyathanda nje-ke bazalwane ukuthi singene kule ncwadi kafushane. Incwadi eyayibhaliwe uDavide, ihubo lakhe lele. Isihloko sayo phezulu sithi ihubo lokudumisa uNkulunkulu ngomusa wakhe. Uvesi 1 uthi, Mbonge uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Mbonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yena othathelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho. Okhulula ukuphila kwakhe ekubhujisweni ukuqhelisa ngomusa nangobubele. Osuthisa ukulangazelela kwakho ngokuhle, ubusha bakho bubuyiswe njengokhozi. Amen. Ngithanda ukuveza ezinye zezinto la. Uma lithi izwi lenkosi, mbonge uJehova mphefumulo wami. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Konke okuphakathi kimi makulibonge, makubonge igama lakhe elingcwele. Kusho ukuthi uma ngimbonga mina mphefumulo wami uJehova, kusho ukuthi angigxili kakhulu la ekuthenini ngimbonga ngenyama ukuthi fanele ngibonakale ngigxuma. Wawumbonga ngomphefumulo kusho ukuthi usuke spiritual. Uma sikhuluma ngokwesilungu, uma lithi mbonge mphefumulo wami, kusho ukuthi into yangaphakathi, into yaka spiritual osuke uyenza. Kusho ukuthi ukubonga kwakho kusuke ukuthi unamahubo ahlatshelelwa kwelikamoya, nenjabulo yaka spiritual ngezinto uNkulunkulu akwenzele zona. Ukumbonga uJehova kuyiqiniso ukuthi endulo bekuthi njalo uma uNkulunkulu enza umsebenzi omuhle noma enze into enhle, abantu bahambise iy'nkomo, bahambise iy'nqama ey'khuluphele e-altar likaNkulunkulu, kufike kushiswe kuthiwe kwenzela uJehova umhlatshelo. So le ncwadi-ke la siyithola ithi noma ngathiwa uyisigwili kangakanani, kodwa njengamanje udinga ukuthi umphefumulo wakho ulibonge igama likaJehova. Ngesikhathi umbonge ngakho konke okuphakathi kwakho. Ngamanye amazwi, asingatholakali esinye isitho siyingalo yokubi noma siyingxenye yokwenza izinto ezimbi. Iqiniso lithi isikhathi esiningi siyeke sithi uNkulunkulu uyangazi nokwenza konke kwami. Kuyiqiniso Yesu uyakwazi, kodwa musa ukuthatha izitho zakho zomzimba uyisebenzisele imisebenzi engcolile. Malithi konke okuphakathi kwakho makubonge igama lakhe elingcwele. Kusho ukuthi uma ngingumuntu okuqondayo ukuthi uJehova eyedwa
uphelele. Angizobonakala ngelinye ilanga ngithatha isitho sikaJehova ngidlala ngaso ezweni. Ake ngilinganise, kunamanye amasonto amaningi noma ngeke ngiwamenshine ngamagama okuvumeleke zonke izinto ukuthi zenziwe. Abantu bafike badumise ngawo lo mlomo kaNkulunkulu baqede bese kuthiwa ake sithathe ibreak yokubhema eminyango. Siyabona lapho ukuthi sekuphakanyiswa enye indoda manje noma sekuphakanyiswa omunye umbuso. Lokhu kubonga uNkulunkulu akusekho. Iqiniso eligcwele lithi kulezi iy'nsuku siphelelwe ukuhlonipha uNkulunkulu, siphelelwe ukumesaba. Asimesaba uNkulunkulu. Ukube kuyenzeka lento besingahlala phansi siyixoxe ukuthi konakale kuphi. Sihamba singenomesaba uNkulunkulu. Sihamba senza noma yini esithi ayenzeke. Ngiyafisa ukuthi ngixwayise ngalokho. Kunabazalwane, angazi noma ukufunda kakhulu noma yini, abame betshela abantu ukuthi izulu into engekho. Ngiyafisa ukuthi ngikuveze lokhu ukuthi if ivangeli lingakafiki bekune-belief ethi kwelizayo likhona, kucace ukuthi likhona namanje njengoba sikhona. Ngoba bekune-belief ethi umuntu uma edlule emhlabeni ubuthelwa kubantu bakubo. Ingakho lithi iBhayibheli noDavide isikhathi esedlulile emhlabeni wabuthelwa kwabakubo, okusho ukuthi wangcwatshwa emathuneni omndeni wakubo. Okusho ukuthi ikhona ifemeli engale uma sewudlulile. Ngoba khona abantu labashumayela ivangeli elingekho bathi ezulwini kugcwele, abadingeki abantu ukuthi baye khona. Ngiyafisa ukuthi ngiqwashise ngalokhu ukuthi akukwazi bazalwane ukuthi iBhayibheli njengoba lingaka lingaba umasigcozi njengoba abazalwane bethatha manje bewuguqula benza umasigcozi. Lento engiyishoyo ngikhuluma into engiyaziyo engiyibonile eyenzeke phambi kwami, ikhulunywa yilo baba owayeyikhuluma. Uthi izulu abadingi abantu, livele li-right. So i-question ithi siyawaqaphela yini amazwi esiwakhulumayo ngesikhathi sime phambi kwabantu ukuthi sithini? Ngoba nomuntu obesafika embusweni kaNkulunkulu ezwa amazwi a-negative kanjalo uvela athi hhayi kungcono ngiyoqhubeka nezinto ekade ngizenza. Ngoba labantu kwabona ba-confused. Ivangeli kulezi insuku libonakala kubantu liyinto e-useless because thina sithi singaphakathi kodwa sibe sigqoke iy'ngubo zangaphandle. Sithi singaphakathi singamncenga uNkulunkulu ukuthi asembule amehlo. Sihamba njengabantu kusengathi sixoshwe umqashi emsebenzini ebesiwenza. Sesihambe simesapha yonke indlela. Ngendlela ivangeli siliphethe ngawo. Siliphethe ngoplastiki, into engadluphuka noma yinini. So ngiyathanda ukuthi ngikuveze lokho ukuthi uverse 2 uthi Mbonge uJehova mphefumulo wami ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Ungakhohlwa. Uma lithi ungakhohlwa libeka umyalezo ogcwele ukuthi umuntu uyakhohlwa endleleni. Kodwa izenzo zikaJehova ukuze angagcini esentshontshwa isitha, kumele akwazi lokuthi lithizwe ungakhohlwa ukuthi uJehova ukwenzeleni. Ungakhohlwa. Ngiyayikhumbula enye incwadi uma ithi abantu bami noma owesifazane uyakhohlwa ngumntwana emzaleyo abesethi kodwa mina anginako ukukhohlwa wena. Lamazwi mayethi ungakhohlwa umyalezo loyo
omele ukuhlezi uringe engqondweni yomuntu ukuthi ngitsheliwe kwathiwa ngingakhohlwa. Right, asiqhubekeni ke bazalwane. Osuthi sekulangazelela uverse 5. Okay, uverse 4 uthi okhulula ukuphila kwakhe ekubhujisweni okuqhelisa ngomusa nangobubele. Osuthi sekulangazelela kwakho ngokuhle ubusha bakho bubuyiswe njengokhozi. Le verse ke le uma ithi okhulula ukuphila kwakhe ekubhujisweni, uNkulunkulu okwazi ukuvika ngisho izitha. Kunezitha ezisebenza syndicate ezicashile ezifaka amagama ethu noma amagama enu emabhodleleni, ziplane zithi ngeke avuke, ngeke kuphela unyaka othile, ngeke kwenzeke ukuthi babone kudlula ukuqhubekeka kuze abanye baze bafike bakubuze bathi uright, ngenxa yokuthi banokwazi ukuthi bona ibona abaphethe impilo yakho. Lithi izwi kaNkulunkulu uNkulunkulu okhulula ukuphila kwakhe ekubhujeni. La sebenqume khona kwathiwa le moto azoyigibela izokugingqika ufena yedwa uvele uphume nje uright ungenalutho, ingabi nangozi leyo, ungabikho lutho. So bazalwane, lento izinto ekufanele siyiqonde sizazi ukuthi akekho umuntu othi uma esefile kuthi uyena obheka abantu. iBhayibheli leli alizange libhalwe lisuswa nje engqondweni yomuntu, kodwa kwakukhuluma uNkulunkulu la, khuluma noDavid. Ayikho lento yokuthi kuthiwe khona umuntu wakini oyena okuphela, ayikho leyo nto leyo. Ujehova uyena obheke abantu. Uma sifunda kahle Exodus 23 uverse 20 uthi bheka ngiyakubeka ingelosi phambi kobuso bakho, athi igama lami lilotshiwe kuyo, athi kodwa uqaphele wena ungayicunuli. Kusho ukuthi umuntu nomuntu une-angel yakhe embhekile. Uma usuyicanulile kuyabonakala usuyeka ngisho uNkulunkulu usuduba usuhamba, ngoba mawuyicanulile kufana nokuthi usuke uphumele emvuleni enamandla ezokunetha ebese iyakugugula. Uthi ke uverse 5 osuthi sukulangazela kwakho ngokuhle, ubusha bakho bubuyiswe njengokhozi. Kuningi ukulangazelela esinakho, kodwa lithi izwi lenkosi osuthi sukulangazelela komuntu ngokuhle. Okusho ukuthi noma zikhona izinto eziyama-attack empilweni yomuntu, uNkulunkulu uma ekusuthisa ukulangazelela komuntu, akakusuthisi ukulangazelela komuntu okubi. Akathi uNkulunkulu uma umuntu efuna ukwenza imisebenzi yamanyala noma engcolileyo amsuthise ngalowo manyala, ngoba yena uNkulunkulu ubumnyama, uNkulunkulu wokukhanya. Uma ekusuthisa ngokuhle, unguNkulunkulu okusho ukuthi ulalela imikhuleko emihle, imikhuleko yokucela kahle, nothi imikhuleko yokucela izinto ezimbi ngabanye abantu. Lithi ke ubusha bakho bubuyiswe njengokhozi, okusho ukuthi ubusha bomuntu, my God, thank you Jesus, ngesikhathi elahlekelana noNkulunkulu buyalahleka ubusha. Ngiyafisa ukukhuluma ngobusha namhlanje ukuthi yini le kuthiwa ubusha, ngoba abantu abaningi they used to say ubusha a certain age yomuntu othile osuke esekuyona, kuthiwe musha ngoba uneminyaka ebelow 18 noma ebelow 35. Akubona ubusha lobo obukhulunywa ngayo la. Makuthiwa bubuyiswa njengokhozi, kusho ukuthi umuntu uma engakholwa noma eselahle uNkulunkulu uyaguga lowo muntu. Ngikhuluma ukuthi uguga physically, ngikhuluma ukuthi uyaguga spiritually, uyaguga lowo muntu. Oh Jesus, ngiyabonga Nkosi Jesu ukuthi uyayimbula lento. Ukuguga komuntu kubonakala ngani? Kubonakala ukuthi akakwazi ukumlalela uNkulunkulu. Uma ungamlalela uNkulunkulu usuke usugugelwa izindlebe zikamoya. 2, umuntu uma esegugile ubonakala ngokuthi enza amanyala phambi kwabantu bebhekile ngoba ugugelwe unembeza. 3, uma umuntu esegugile ubonakala ukuthi
i-association ahlezi ekuyo yile evele ngamesaba uNkulunkulu, hlezi ehamba nayo. Manje imbuza ukuthi why uhambe nalaba bantu, athi yena ene abangani bami. Ebese umbuza ukuthi engithi lizwi kaNkulunkulu funa sihlukanise nabenzi bokubi, athi yena ene benzeni abafowethu laba noma abangani bami, ngoba usegugelwe yilento yokubona ngisho izinto ngisho abantu engafanele ahambe nabo. So malithi iBhayibheli ubusha bakhe bubuyiswa njengokhozi, lisho ukuthi uma umuntu eselahlekelwe uNkulunkulu noma eselahlekelwe ipresence kaNkulunkulu, lowo muntu usuke kukhona ileyo esuswayo kuye. Ilevel yokulalela uNkulunkulu iyaravazeka iguge. Whenever kukhulunywa ngoNkulunkulu uvele ezwe nengeka, ngoba le uNkulunkulu lokukhulunywa ngaye yena ingqondo yakhe isilimele vele. Makuthiwa buyabuya kubusha kusuke kusho ukuthi i-listening skill iyabuya, onke ama-senses ayabuya. That is why lithi iBhayibheli indodana yolahleko ngesikhathi isibuyele emqondweni wayo, ngoba ngesikhathi ihambile ekhaya kwaguga ingqondo, yazibona ingafanele ukuhlala ekhaya. So ngesikhathi kubuyiswa ubusha bayo yakhumbula ukuthi kambe ngene ekhaya, okusho ukuthi yabuyela ebusheni, ngoba ubusha buthini? Buthi usuku nosuku akubi khona la ngidisobheya khona ama-instruction kaNkulunkulu. Uma kwenzekile yaxolisa then ngiqhubeka nempilo. Lithi izwi lenkosi ngesikhathi ifike ekhaya, ababekhona ekhaya, ubhuti wakhe omdala akaphathekanga kahle ngesikhathi ebona ewelkhwama kahle, emukelwa kahle. Usethi kubaba, lo ubengekho wena benginawe insuku zonke, ngakho kufanele lo si-celebrate mayifika. Ngamanye amazwi kuba njalo naNkulunkulu. Mathi iBhayibheli ubusha bakhe bubuswa njengokhozi, kuba njalo naseBhayibhelini nasenkosini. Uma ubuya usuke endleleni zobumnyama usubuyele ebukhoneni bukaNkulunkulu, kuba khona igama elithi asicelebrate, kuba inhloko ezulwini kuthiwe siyabonga ukuthi usibani bani ubuyile ephila, ngoba la kade yakhona aluyo libuyayo. So ke lithi ubusha bakhe bubuyiswe njengokhozi, okusho ukuthi uspiritual life wakhe abuyiswe njengokhozi. Ulibona ikhozi indlela egijima ngayo, kubuyiswa kanjani ngesikhathi uthi Nkosi ngiyasihlanganisa nawe ngengomntwana wakho, ngangidukile sengitholakele. So uNkulunkulu uvela athi same time, I cannot wait ukuthi ngithi ngizonikeza u5 months, ufuna ukubona qaqe uqinisile yini. Uthi nje mawuthi uyabuya athi mntanami welcome. So ke isho lokho lencwadi bazalwane. Empeleni ubusha makukhulunywa ngobusha kukhulunywa ngo-spiritual in most of the time, akukhulunywa ngeflesh. uNkulunkulu hhayi uNkulunkulu weflesh, ngoba inyama yomuntu ingayintsha but uthothi ingqondo igugile, ngoba akam-enjoy ukuhlala noNkulunkulu. So that is why leli zwi bengifisa ukuthi silichaze ngale ndlela esilichaze ngayo. Ngiyabonga ukuthi mhlambe lizowenza umehluko and lizoyenza isense kumuntu olalele lokho. Right, siyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngathi anganibusisa niqinisa nenze lokuhle njalo njalo ngoJesu, amen.